Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yes, Khathelo Sibindi odindaba zakhe ayipheli. Khona ke abathi yabo le trend le sound ekhona kwathathwa lento kwaphila thatha lento ayinobungozi. Washada nje nentombi nto. Washada netshitshi hayi kwara two. We guys, ukhona omunye umalume ade ekhuluma manje. Nayibona lento engasho ukuthi ngayizwa ku-TikTok beyikhuluma, ngayizwa ku-social media, ngase ngiyasesha online. Angisho kodwa ukuthi kuyiqiniso, ngiyaphinda. Ngayizwa ku-TikTok beyikhuluma, khulunywa ngamatshitshi ngey'ntombi nto. Nalabo bhuti laba abahamba imicimbi, baziwayo laba abaphosa o-hundreds abaningi, hhayi phela ukuthi bonke. Nalo wayechaza ku-TikTok akabakhombanga ukuthi yibo labo, kodwa wathi nje kuleyo group leyo group leyo bayayazi into yabo. Into yabo ihlangene namatshitshi. Uthi-ke ubhuti lo okhuluma manje osecasule abantu uthi le trend le iwumdlalo kwabanye, kodwa abanye izoba-influencer. Also kunezinto ezenzakalayo ezifana nazo lezi ukuthi kwathathwa lento, kanti lento le isebenza ngey'ntombi, isebenza emantombazaneni, kodwa ngathi kunohlobo. Ngenxa yokuthi le platform ayingivumeli ukuthi ngithathe ama-video abanye ngiwafake la, ngizohamba ngiyobheka igama laloya bhuti, nihambe niyoyibhekela i-video yakhe. Mina ngiyibone ku-Facebook, ngenzeka futhi ukuthi naku-TikTok ikhona, kodwa ku-Facebook nje abantu bayalwa, abanye bathi i-trend lena, umdlalo vele kunjani. Uphikisana imibono, yes umdlalo, kodwa abanye-ke bavusa abanye ukuthi niqaphele if ikhona into enjalo. Because mina mangilalela okangempela noma kushiwo ukuthi khona, kwesinye isikhathi ngibuye ngithi hayi lento le izwakala njengenganekwane. Kodwa futhi mase kuba khona abantu obabhekayo ukuthi hawu, kanti nina nisebenzephi, amabhizinisi niwenzaphi, navele nasimama nje, uyabona. Umuntu mhlawumbe ongathi akakubekele ngisho i-business plan or akuxoxele ngebhizinisi, ubone ukuthi ngeke aze asho lutho, futhi ngeke aze asho lutho. Kodwa kuyenzeka-ke iziphiwo zabantu azifani. Yingakho ngihlezi ngingavumi ukuthi sho yiyo lento or 100% iyona, ngoba indlela okubekwa ngayo kufana ngqo ney'nganekwane ezayixoxwa wogogo, ukuthi angibazi ngempela ukuthi angazi nini ukuthi nikuphi enanixoxele iy'nganekwane wogogo ukuthi abaze benixoxele ngey'nyoka ezayithatha amantombazane, ilahleke intombazane ibuye isiyinhle, kodwa kuthiwa le ntombazane ingathi vu, ibe nogazi-ke le ntombazane ithandwe, kodwa nje kwakuba nenyoka. Namanje-ke sekunenyoka enye ubhulule, akusiyo inyoka ubhulule, ngoba ubhulule angazi ukuthi yini. Kodwa ku-social media kuthiwa washada nje nentombi, yena uyothi isintu, kodwa ku-social media kuzobe kuthiwa kwathathwa lento kwaphilwa. Kuyobe sekulindelwe-ke okwenzeka after ukuthi kwenzakalani. Nina guys, yabo lento le eniyifundisa yona yiyo lento eyenza ukuthi sisalele emuva ey'ntweni, singabi nalo ulwazi lezinto ngoba sikholele ekutheni kwathathwa lento kwaphila. Thina sinoba usibhizi la kwathathwa lento ayinabungozi, thatha lento abanye bale kude bayigxisha i-information le efanele, babheka amathuba nomalume babo bayabadonsa babafaka lapho. Thina silunguza ukuthi obani abathathe lento baphila. Kodwa-ke engizonitshela khona ku-social media kuthiwa nje washada nentombi nto, wathola itshitshi, sesiyazi. Hhayi-ke mina ngeke ngithi ukuthi nithi kusho mina, ngizohamba ngiyobalanda ku-comment section abashilo bathi nje hey, ngiyagcina mina ukuhleba shame ngeke, ngoba nina into niyayijika la, basho ku-comment section ukuthi kwathathwa washada nje nentombi nto netshitshi, sesiyazi kwathathwa lento kwaphilwa.
Khona okunye futhi egase ngiyasaba mina. Ngiyasaba khona okunye ngikutshele ade bekusho ngomzali. Eyi hhayi ngeke nina hhayi Papa yini. Thank you so much for your love. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.